amathofoza athofuza abanye abantu ushuna ipawupet IFendas entombini umshuba ensizweni la ngisho ngasena sekhonjwe intuli zebhasi ngangishilo ngathi ngenisambono uStabhilithi aphedlule khona unyathela ushilo umkhondo kuhloka inyamazane zonke intombi ziyayilandela bafethu ngithi angizone ngixoxela nansi indaba emnandi iyeze EP uyeza uStabhilithi omusha sha yey ngiza ngeEP bafethu aziyiningi kodwa nje ngiyazi ukuthi nizojabulela nwenamele lo msebenzi ozayo angeke ngize ngimphoxe niyazi ke vele ukuthi angijwayele ukuphoxa bafethu nani ke ningangiphoxi ngicela nisupport njengenjwayelo ukungi-support mina phela angilutho ngaphandle kwenu nanti niyakhumbula kanjalo nani phela siyadingana uma ningamlaleleli uStabhilithi nani niyazi ukuthi hayi man asikakamuzi umnikazi kaShuni nangu umnikazi kaShuni uyeza uStabhilithi bafethu ngiyathemba ukuthi ngenze niphoxeke nami ngicela ningangiphoxi support umculo wakithi kwaZulu wesintu noma ke imuphi umculo nimsupport ngiyathokoza kakhulu ngibonge ithuba